Njengoba iNingizimu Afrika kuyiyona yodwa ekhiqiza izimoto kulesifunda eNingizimu neAfrika, lokhu kuyenza ihlaselwe kakhulu izigebengu ezintshontsha izimoto. Izimoto zohlobo oluphambili njengama-4x4 zifunwa kakhulu yizigebengu zakwamanye amazwe. Abezemshwalense Insurance Crime Bureau bathi imikhankaso yamaphoyisa ayenze okwanele ukuvimbela lezi zigebengu ezikufunayo. I must clearly state the fact that our porous borderlines are playing a huge role. The one morning when we went to do an inspection in Loco in Mozambique on the borderline, 4 vehicles, very expensive vehicles, left the borderline that morning whilst we were there. So that is a thing that's happening every day. Ufanele ukholwa ukuthi amaphoyisa, imiphakathi kanye nezinkampani ezibhekela ukubuyisa izimoto eziduniwe kufanele basebenzisane ukugoga imikhankaso yalemgulukudu. I really think that we need to have a fusion center of data and intelligence and information in South Africa, where all law enforcement agencies can stand together and pool all resources and start to work together and join hands against crime. Otherwise, we're going to lose the war against crime. Abalesikhungo bathi ezinyangeni ezine ezidlule sebebone ukukhuphuka kwezinga lezimoto ezebiwayo. Bathi abantu abaningi badunwa lezi imoto zabo emasangweni emizi yabo. Baqwashisa ngokuthi uma kukhona okusolayo ubodlula ekhaya lakho uzuyoma egaraji likapetrol noma endaweni ocabanga ukuthi iphephile.